Baba nomama wami aningiyekeleni ngoba. Namhlanje usuku olubalulekile kakhulu abazosembesa la ekhaya. This short sweet message goes to my husband. I just want to say ngiyabonga for everything that you have done for me, for us. Sithi isikhathi and we've been through quite a lot. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ukhethe mina as your wife. Ngiyathembisa ukuthi I'll be the best wife. Baba nomama wami aningiyekeleni ngoba ngiyamthanda, ngoba ngiyamthanda. Singombambo otheneza omageza ngobisi. Sila ngentokozo sizobonga kakhulu. Sinakambamba simzumumu. Asemzobobo. Siyamqonda. Sinakambamba simzumumu. Awamandla phela la. Sakhele wona engakusho ngimthandile kulomzuzwana masile inhliziyo yami ithathile, inhliziyo yami isikhulumile. Umathandana wami lona, umathandana wami lona, umathandana wami, umathandana wami. Phela la. Angiyekeleni. Awamandla phela la. Awathihe. Angazi ukujabula esinakho, kukhulu kuningi, kuthina besisondele kakhulu kunothando.